Sebenza kanzima sifuna le mali. Kudala sebenza kanzima. Angitholi ngisho nowodwa nje. Hawu, mhlawumbe kodwa lokho. Hayibona. Usho ukuthi namuhla ngilala ngaphandle kwenyama. Hayi ngeke, lento yami yokuthi ngizingele ngaphandle kwezinja iyahlupha, ngicobheke nje. Awubheke. Ngisho nowodwa lo. Hayi. Lihle impela lizilungele isinqa sami lesi. Uzwida kakhulu. Phuma phela nawe. Jehova. Oh, Jesu. Phuma phela. Oh, ngiyambiza. Ngiyambiza. Oh. Nakho. Ah, ekugcineni. Isiphepho sami. Isithembu phuma wonke. Indaba. Kwenzakalani manje lapha? Oh, ba lapho bafo. Hayi hayi hayi. Abafana bame kanje. Hayi ngathi bazongibamba inkunzi laba. Hayi kodwa uthi ngihambe. Ekuseceleni. Ya mabosha. Uthi uyayibona lento ukuthi ihlala singanamali mfethu. Eish yangikhawatha. Ya yona iyinkinga leyo deal. Yazi ngithe ngisendleleni ezanganeno bro wami. Bengithintwa imama. Lithi Manje angazi mfethu ngizolifonela kanjani mfethu livele langihlaba ngo call back ngisala ngisho ishumi mfethu. Eish. Angazi ngizolithinta kanjani. Uyakweleta sefonini. Eyi ndoda. Manje ke wena wakhuluma kanjena ke uphezu kwaziphi ingqondo ntwana ngoba ngiyakwazi uma usukhuluma kanje ngathi khona nje icebozana. Wendoda ngineplan bro. Ngicela sivele sobamba inkunzi. Yes. Kodwa singabalimazi abantu bakhona. Yazi Mabura bro wami ngiyakuzwa khona. Mara uthi soyenza kanjani lento? Asina spam, asinamkhishini, asinalutho nje sithi nje ngoba sinje. Kanti cha, khululeka. Ayidingi isibhamu lento. Ne solution. Umkhishini. Asidingi ukubalimaza abantu. Nayi naleya bhadi leya. Asiyilande bhodi. Yini madoda nifunani vele kimi? Awufise asifaye petrol. Asifaye boy. Asifaye mfethu. Asifaye mfethu. Selema mfethu. Selema. Samba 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 samba. Cousin, kodwa at least abagwaza ngibona iplus leyo. Right. Yabona licelema. Nesho ukuthi awuphili kahle la ikhanda wena. Uyawaphuza futhi amaphilisi ekhanda wena. Wena nje amaphilisi ekhanda uyawaphuza wena. Awuphili kahle la ikhanda. Ngikutshelile ndoda ukuthi ish ish. Mabura ndoda. Awuzizwa ukuthi unomsindo ndoda. Kuzokhala nenkukhu ngala ndoda. Yeke indaba yenkukhu. Mina into engifuna understand kuwe Celemba, umgwazeleni lo mjita. Celemba. Sure. Celemba. Sure. Ah phela nawe musa ungibiza ungibona ndoda. Hawu angithi nakho ngikhona. Ringa phela sithini ndoda. Okay. Ngomoya wemvana uJehova uAbraham. Ngicela ukubuza mina, umbulayeleni lo mjita lo? Uyabona-ke Mabura bro wami, uyabona kuba ungibuze kanjalo kwasekuqaleni. Abazange sishona le nale. Wena usho ukuthi ngoba ungabonanga ukuthi lo mjida ubehlomile. Lo mjida bephethe inganono ba. Eh. Celema, uchaza ukuthi thina sibamba umuntu owephethe isibhamu. Showcase. Yazini, phala kumele ngekho. So uhamba kwenziwani? Kodwa ngizobuya. Wo. Eh baba, eh. Wayisho lutira, no rush. Ujahephi baba? Ekusebuya la. Yini Celemba yini? Ungifunani kodwa Celemba ungifunani? We Mabura. Eh, Mabura. sure. Uyazi ngiyayizwa yona impela le yensukwanyana zakho kumele uyithathe uhambo kanjani kanjani. Indaba Mabura uma ngithi ngithinte ezebhamu wena ube nohambo sokumele ulithathe manje. Cha, cha. Ngakutshela wena ngathi asilimazi umuntu lapha. Wena wakhetha umgwaza lo mjita. We Mabura, ingathi uyakhohlwa mfoka baba ukuthi sikulolu bishi ingenxa yakho. Wena ungifake kulento manje. Uyazi we Mabura. Uyabona kube angimgwazanga lo mfo. Ngabe uqumbe thina phansi. Iyo ke into eyenza ukuthi ngimgwaze leyo ngoba lamjidaba ephethe inkanono ntwana. Ya, okay ngiyakuzwa. Mabura bro wami. Phela sinje kunjena nje kunjena phela. Sisobishini ngenxa yento eyodwa. Ifoni Mabura, iphi le foni Mabura? Ah, khululeka. Ifoni isedladleni uzoyithola kusasa. Hayi akube njalo ke mfo wami, ayingacrossani. Ah, khululeka. Hayi ingacrossani. Relax Celemba. Hey, Mabura awujike ngala. Awuze ngapha mfo kababa. Awungiphe la into yami lo ifake esandleni, igloves lami leli ngiyadinga eh. Ah, ngokunika. Ngokunika nje anginankinga. Yeah. Showcase. Awuyabona ke manje noma ungasala khona la ugadele inkukhu le mina ngiyavala ntwana yami. Kuse Except Celemba. iphi inkinga futhi manje ndoda? Meswami boy. Ngeke phela ngiyawufuna. Nawe wena. Nawe uyangihlupha nje. Abo ayiphumbe into yakho la. Khipha. Hayi. Akube njalo ke mfo baba. Kahle kahle kusho ukuthi bekumele kusani. Except uza la. Ayi Mabura ndoda. Ayi uyahlupha ndoda. Ngikunikile nje umgishini wakho usofunani futhi manje. Ina lesigqoko. Mana usungibamba inkunzi khona lana. Cha. Uyakhumbula isikhathi esikole sisathu udakiwe lapha ekhaya. Nawe uyahlupha mani. Ungaze ufukane nesigqoko. Ya, uyakhumbula ngesikhathi urasa futhi. Ebikhala lenkukhu sasala uyigade la. Yangihlanyela wena. Если можно сделать лучше. Yabona uMabura, hayi usuqala ukungimalayo manje. Ngeke phela. Hayi awakwazi ukungicross. Kwamele siyoyikhipha le phone namhlanje. Vele kuzovela inambuzane sinento mabura. Hey. Kumbele kwesilima ngakudlela intombi nje ngoba kungabingeleli. Hayi. Eh kuse hey hey. Awuze la. Woza la kancane bhuti woza. Oye kuse mfethu nguwe kade bengakuboni mfethu. Mana-ke webafo uthi ubungangiboni? Hayi ngathi sekukhona ukuxhaphazana la. Usho ukuthi bungangiboni? Ah celemba mfethu awukahle mfethu. Uthi ngikhe ngakhiwa usisi wakho akusho ukuthi ungiphamisele izwi mfethu hawu. Uyabona Bluetooth mfana wami sizogejana. Sizogejana mfana wami he. Ukuthi ukhe wabamba usisi wami akusho phela lokho ukuthi uhambe nje so usuyayikhuluma ke leyo manje sidlangalaleni manje wena. Usuhamba uyayibeka manje wena leyo. Eh. Eish Celemba mfethu. Kade ufunani mfethu kumina? Ungibizeleni la? Awumeke we Bluetooth. Ubungakamcheck lo makhelwane wakho nasi le sithipha lesi uMabura. Nje umela uqonda ungitshela ukuthi ulinda uMabura nje. Hayi. Hawu mfethu wasuyahleka manje. Hawu vele ngilinde yena uMabura sithini? Eh ulinda uMabura. UMabura ngimbone ekuseni ehudula izikhwama and mangizwa bathi ubhekele edubane kwelikabhanana. Uvayile. Hayi lo mjita udlala ngami phela makunjalo yes. Awu wena ngineshokho lindebe yashaya amaphoyisa la wena. Uvayile. Hayi lo mjita mfethu. Manje usameleni ke la? Vaya phela nawe njengaye. Okay, kulungile bye. Hello kumfana ke waphuza amaphilisi omgqengqengqe lokhu kuyakenceza. Mina le yakamabura ngizoyenza njani? Lo mjita uma ukuthi uvayile uvaye nefoni. Ah, man. Hey, hey, kuse Bluetooth, mntwana yami angilini. Hawu phela nawe mana mntwana kanti usithini hawu. Eish. Akungiphathi kahle ukubona ingane yababi nje. Hayi impela khona sisalo mama yedwa. Hayi kodwa khona kungcono ngoba hayi umgwaza angiyiboni nje bathanda kanje yokunyakazisa indomi. Eyi bekuzoba inkinga impela. Kodwa sethemba ukuthi lo muthi wesiZulu ngimnike wona uzomsiza. Hawu! Yasoka, hawu uyasebenza futhi lo muntu, hawu uzovuka umfoka baba makunje. Ah. Hey, lucky one, you don't miss. JK, really? I hate that we always try and it's always been a waste of time. Now we both sat inside, all is starting to fall apart. You and me so Awucelembo mfethu awusinawani nini yagcinana mfethu buka ugqoke nezaza azi sengiqinazelami nami awu awu Awukoto inja yami. Ayi kona kade yagcinana mfana sekhasi. Hey. Hayi mara kubona lokho engikubizele khona la mfana yami angithona. Yazi phela kumele sidale enye ishandisa buhlungu kanjani ibhizinisi ntwana nawe yazi. Oh ngiyabamba ntwana yazini mesibaphezulu labo sinawani bala eroundini aza bagcwala. Awuqondile ke ntwana, mawuyimisa kanjalo ke ushowcase nawe yazi ke ntwana ayikho enye into esidila nayo yabo. Sibamba inkunzi nje one way ntwana yami uyangithola. Ngiyayizwa le yedini ntwana yami plus i-one. Showcase. Ya ntwana yami. Manje wena wosho. La ntombi yakhe le emnyama le ngathi mina ilahle. Namanje usayibamba yena. Uyabona kodwa emfana wami sizogejana. Sizoketshana mfana wami ngiyakutshela. Hey ndoda, hey nawe ayikho indaba yakho. Hey kodwa nawe uyayidala ntwana. Yakhumbula uvalelile lapha ucathi ithekeni nanto awazi wena uthi umjidi. Hey nawe ntwana ngakutshela kasi lento yakhe iphukile. Wena wathini? Yey! Uyabona-ke kodwa leso indlala-ke manje asikho isidingo sayo bro wami yabo. Asikho nje isidingo saleyo. Hayi futhi asimvayo sewaphezulu labo sinawane bala ikhaya. Manani, uyasibona lesithipha esiza ngani? Aye kuseyintwana nje mfethu lena. Shiya lokuthi intwana mfethu leyana mfethu. Kusesidinga inyoku la ntwana, kumele siyibambe lo sinawana. Check. Hayi bo bafethu kwenzakalani la? Hayi Celema. Mara ngishilo ukuthi intwana nje lena. Ayi nawe awukame ntwana. Ekuseni ntwana yami awunayo ifoni lapho yazi kunabela ukushaya isithombe kabuhlungu kanjani. Ngathi ngibheke usheshe ke nawe ngoba ngiyaphuthuma. Ntwana sengishuthile. Futhek hamba. Ye Macelemba ntwana. Yazi khona into eshodayo lapha. Yini manje futhi eshodayo? Angithi uthe intwana nje leya. Shoda ophaqa nesikhwama ntwana wami kula ngane. Ayi kusentwana uzalana ntwana. Hey ntwana Celemba iyabaleka awushaya odume ngapha. Liyakhona, liyakhona. Wow, kushaya! Uvele washaya lona ikandla. Awuyazi. Manje uthi right mfana. Hayi mfana ngisho angekho right mfana. Nakho kade sifuna. Hlangana. Ntwana manje wena izazi soligumuleleni. Ntwana sengivele ngalikhipha mina izazi. Nawe ntwana sabe kusebuka usinawani. Asibakisele inyoni ilahlile dog. Yazini sivele silinde izinganene yabo sivele silinde. Qondile, qondile. Madoda ngifuna ukudlula. Awukahle umuntu omdala ngomatshe ntwana hawu kade wenza njani manje kade wena usayazi le ngoba kade no rush ujahe vele. Hawu, athi ingena ingaka uyaganga. Awu kangakathi uyadlala lo muntu lo. Ngiyaphinda futhi madoda ngifuna ukudlula. Mfethu, omdala akafuni ukucela. Namanje usafuna. Hawu mfethu. Yazini futhi akuletha la iphone. Yo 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 yo. Eh bakushaya. Namanje bafakazwa kahle. Ngithe futhi akuletha ifoni wena. Nawu fuseka. Eh siyadliwa ke zamanje hayi hayi. Mana la, mana lapho ungadadaseli kusenawo umkhishini. Wena Sithipha man, sengisengashawa kanje kade wena uphethe umkhishini. Hayi wena soxoxa lethe yami nawo wena. Foni nyana madala. Awuna foni la. Lesithipha siphatha upopopo madoda esikhathini samanje. Hayi wena. Hayi khona mali. Hayi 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 hayi. Madala 40 rand. Ah lesithipha madoda. Uzuphatha uwolethu unesibindi sokufaka u40 rand uwolethu. Eish. Yo. Ah. Enawo bafo lo muthi wakho ubuhlungu lo. Eish. Eish. Eh, nalejeza igqoke kuna kahle yo. Ingakho Nkululeko wena mfana nenkani. Ngabe ngidedela ngidile nabo labafana labo. Ngiyibambele bona mathupha. Zwide, ngane kababa. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngidakulile lolu bisho bengikulo. Kodwa yabona into seyisho manje. Hayi imbudane. Udaka lento yisho manje. Eish. Ngiyakuzwa ke uNkululeko. Phela nina senathemba ibhamu. Thina sisebenza ngamaqupha. Siphi vele lesi sibhamu sakho sambeni ndoda? Ah, ish. Hayi, asambeni. Eish. Yo. Ah. Weke Sipho. Ke khona lokho ndoda. Ngathi angibuze ndoda la ukuthi usakhona yini ukuyenza lento yakho ukuthi useshe ukuthi ifoni ngakuphi. Angizofika manje. Akungekudala. Hayi nangimina ke nsizwa. Ngiyabona ndoda uthi ufikile bafo. Ngicela ungilinda kancane nento engisayilungisa. Wena vele bekade ngikhuluma naye efonini. Hayi mina impela ndoda. Ukuthi khona into engifuna ungisize ngayo, ngilahlekelwe ifoni la. Hayi okay ke mfethu, asingabe sisapholisa amaseko ke. Ngicela i-email yelo efoni yakho kanye nepassword insizwa. I-email. Oh, kuleko.com. Khonokho masiyaqhubeka kodwa kunye angiboni siyakwazi. Okay, Nkululeko.com. Ndoda, why wafuna ifoni kabuhlungu kangaka? Indaba kune-video yakho uthweka yini noma unqunu? Phela imvamisa abantu abafuna ngibathwesele amafoni bakithi basuke banezinto zalezi kanjalo. Awusho ndoda, ithini i-password yakho? I-password? Awukuzama uNkululeko la. Nkululeko. Hayi bafika yanqaba i-password baba, ithini i-password? Kanti awuyazi i-password yakho? Umfana konje yini ayithandayo? Nokudlalisa indomo. Awubhala u-twerk lapho. Hawu, insizwa kanti akuseyakho le foni esikhrisayo. Anyways, let me mind my business. Hayi phela ndoda ngibuya ngikhohlwe ukuthi ngibhalani lapho. I-location ikhomba eThekwini. Uzothi uma uqeda la ungitshela ukuthi uyadlala. Do I look like I'm joking? Ikhombe eThekwini location yale phone yakho lena mfethu. Hayi ke insizwa mina sengicela indlela. Ngaphambi kokuthi ucele indlela bhuti, ngicela ama-payments ami for this job, you know. Uyabona bhuti uma ukhuluma ngendaba zama-payment kuyadliwa lokho ekhaya. Jaya ngiyadlala Jaya ma ngiyadlala buka phela kushanga i-discount ke manje kushanga i-discount awusakhokhi nhlobo i-discount le yamahhala bro. Mana webafo mana mana siyaphi manje ngaphi? Awu mfethu relax ntwana. Sicheckela ukuthi nawana nje sokuthola nje mfethu yabo. Lesi sibhamu sakho nayo siyasinda mani. Ayi ngazile ukuthi labafana sobathola la. Hayi kusentwana. Ishini ngathi soyitholile. Yazi mfethu inyoni nje sibambe zona. Hayibo. Wendoda. Leyankabi yona le side. Ha? Ngiyakutshela. Kodwa yazi into engixakayo. Lo munye akekho yazi la. Ngakushonephi vele? Ngoba sengiyabona ukuthi why location yakhe ikhomba eThekwini. EThekwini. Oh. Thani uyadlala. Lotho baba. Kusemajita. Ekuseni ntwana laba cathi siyabasaba laba ekuseni asivele siyixhuma. Yazi thina sibangene. Ya fusek ufunani? Bukhona ngikathi kwenzeka emsangano. Eh baba kade ngingekho ungangifaki nje endaweni zakho mfethu hawu. Bhuti khiphela mina umesa. Zit. Khipha isibhamu ushaye lento. Wena sokwenzela umusa. Ngaphansi kwale mgomo kumele uhambe ungabheki emuva. Isibhamu lesi isibhamu lesi singemuva kwami. Angikwazi ukuhamba ngabheki emuva. Into esivumelene ngayo sohlulekile ukuyenza. Kodwa kusalayo ukhona.